ngaboshwa, izingane zami zihlobene nendlala. Kunzima ngisho ukulala, ukukhulekela impilo. Uyikhulekela kanjani impilo? Ngahlani umdwebo wempilo esiyiphilala ngaphakathi. Ufana ncimisino wasethuneni ekuthuneni angaphakathi ekilongweni. Akukho nzima, phela nje nzima ukuphila nabantu abaphila la ngaphakathi, ikakhulukazi uma bephila impilo yala ngaphakathi. Hleze kuyoba ngcono ngisho nawe ukushaya umphakathi, ngoba uze ubuhlungu bosuku olulodwa kunalo buhlungu esibuzwa la ngaphakathi. Imithunje ejulile enhliziyweni uma usala ucabanga ngokusala konakala lapha ngaphandle. Ngalo mzuzu nawukwazi ngisho nanokubeka isandla, ulokhu udamane ubeka isandla samanye amadoda awakwazi nokuzimela, amanye azama ukuzimelela, azimelela ngenombolo azibiza ngezisebenzi bebe bengasebenzi. Bathi balandela inombolo abangazi nokuthi iphelelapha, bathi banokuyiqonda ongcono bathi iphelele ethuneni. Khona ekuthuleni othulina ukuthola ukuphumula mengabe uhambele ebumnyameni, ngoba enyameni abanye basuke besakhulisa ukuphakama ngabanye, omunye ephakama ngomunye, omunye ephakama ngegazi lomunye ngoba efuna ukuthi bamgcobe, bamqobhoze ngesokuqala kube ngesenhlonipho, esesibili kube sanenhlanzeko thina esingayiboni ngamehlo, ngoba emqondweni emzimbeni konke nasemphefumulweni yabo bangcolile. Ile mbhalo nemigelo abayihowayikade indoda enamandla, engenandaba kuthetheze enza amanga, engenandaba kuthetheze enza semphakathini abasebeqalile ukumesaba, ledele babangesoze bamesaba, namhlanje hleze enkathekweni sothi izimbuthuma ugogo esigayile umbila nohlelo njalo esitotole ezinganekwane esifindisa nezibhicapico kwasukasukela. So sicabalela kwasekusabalela umbhala kade bewuzingela abasebewethi igama bewubiza ngenkondlo kwasukasukela. Ngiphica ngoyindoda enamandla, engenandaba kuthehleze enza amanga, emphakathini abasebeqalile ukumesaba, kepha la ngaphakathi ethele babengasoze bamesaba. Namhlanje endlini emnyama useze walala. Uthi mzukulu, ngizokudwebela umdwebo kwabalahlwa impilo emveni kokuba sebeyilahlile seboshiwe. Uthe kufikeni kwami la ngaphakathi akuzange kube mnandi lalingavezwe lo mhlathi, kwangasinisa amahleza laliganga omunye umhlathi. Ngeke ngisanda kakhulu kwazisa ukwanda kwaliwa umthakathi, khona ngangilahliwe kuhle kwenyongo yenyathi. Angibange ngisachitha isikhathi, ngathi ngisathi ngithi ngiyabingelela, ngazi ngibingelele ngasibingelelo siphe sasekhaya noma sasesikoleni. Bavele bangikolozela emahlweni ukuthula ebandleni, bavele bangikolozela emahlweni abo akhazimula igazi labantu abangasekho emhlabeni. Ngibezwe bekhomba inkunzi esematholeni, ngakeniso bobumnyama obukamethuneni emhlabeni. Ngibezwe bengibiza ngempatha, ngabona bazingela ukungiphatha, mina ngelusa kwasekuqhamuka iziqwanyana ziza ngakimi zingiphamisela izithupha, ngazibambela zona mathupha. Ngabona phezu kwami amadoda ayengaphezu kwama26, phezu kwami kwaba yiqupha, kwaba unyaka, kwaba isicathulo. Ngathula ngapha mekuseni umzimba wami uhlaza, besaquba lobuhlaza bese bazongiphuma ubuhlaza ngamahlula ahlaza, ngahlanza ngedela ngaleya ndawo. Kepha le nsimbi kwakumele ngiyibambe nomishisa, ekuseni ngithele ngomdoko ebusweni ushisa. Ngangasadluka kahle, ngangivele ngifika indoda izongekelela ngoba nami mina ngikwazi ukusheshisa. Mengabe kuphekwa inyama ngangigcina ngudla amathambo, nasemzimbeni sengimncane sengimathambo. Uma ungahlangana nami seunganqabana nokubamba ithambo. Ngizamileka ukukhuluma nabaphathi abakhulu ukuthi abangisize bangikhiphe la ngaphakathi ejele, bathi nabo angeke bakhulume kakhulu ngoba ngaphandle ngiyingozi enkulu, ngoba lukhulu luyeza luyenyelela. Awayikade indoda enamandla,
yengenandaba abasebenzi amanga yengathi nabasebenzi umesaba kepha la ngaphakathi ejele babengasoze bamesaba namhlanje endlini eminyama usezewa lana kwasekuhlukana umphefumulo nethemba noma ngishiya intwala kwincoso angibudingi ubende mina ngisola abafile ababulalini ngababeki icala bengimele baboshwe yilabo abahluleka ukumela impi badla phansi bakhetha ukuyakwa ngokanyawo ngonyawo lonwabo thina ababulali kasinikwe ithuba lokukhuluma nesibahlukumezile sikhulunyiswana lamadoda engekho nangolwesigameko afike sedla amadazi amnyama esezositshela ngomthetho ngokomthetho mengimele sinikwe ithuba sikhulume njenganamadoda eyamadoda kayipheli mhlawumbe mesisazoyiquba ibisayoliwana ngabazukulu mzukulu baningi ababoshiwe la ngaphandle abekho la ngaphakathi kepha masemajele empilo abanye baboshiwe enyameni abanye baboshiwe emqondweni enhlizweni konke nasemphefumulweni umdwebo omnye wesifazane engakhula naye ebudlelweni akubona usaphenduka isigcila umshado sewaphenduka ijele abanye bayafunda kepha imfundo seyabalahlekiselana nesiko abanye bayakholwa kepha bazulelwa ngamanqa umphumela wenkolo meyisithupha sokucasha lawo ngamazwi kampi yegazi isigolozo sagqolozela umntwana wakhala igazi esimehlo akhala igazi indoda engangiboshwe nayo lapha ngaphakathi siphila nje ikamili impilo abanye banokumisa izithupha ngandlela size mabekhuluma bazibize ngezisebenzi abanye baboshwa bengasebenzi yakama impilo kwazaleka iziqalekiso kwafukameleka amaqanda ebululu umkhuleko waphenduka isitha eza kumi lamadoda emzimbeni yawo kithi usayile mbhalwa nemdweba abayidwebile ubeyini abangaphakathi indoda ngada namanye amadoda athi ngimbulalo wamfazi ngibone ingalo yomthetho ingekho banzi kepha yokuphila lempilo eniyiphilayo ngiyayala mina ngeke ngakwazi ukukhuluma ulimi lamadimoni ngikhathele mina ukuba umoni hleze nina kaniboni ukubona kanye ukubona kabili ngabona amadoda ayengaphezu kwama-20 nesithupha nalo lonke uhlobo lezikhali ubuhlungu ngagcina ngingasakhali ngishibilika phezu kwegazi lishibika saphupho iphimbo elimzwilini sahubo yebo mnandini omhlaba wosana weliphezulu ukuphumula wezulu izulu khaya indodanamandla engenandaba uthi ehlezi enzamandla nasemphakathini abasebeqalile umhlaba namhlanje enyameni isenziwa imbongi inkondlo ithemba ubufakazi kwiqiniso inkondlo yoyobhakaza buwa bawufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani lapha ngaphakathi ngcono ulale ungalele ulindele isiqephu sesine khona maduze sesikhona danko